Ngibikele mbukeli soke lesisikhathi namhlanje sikhona ke la endaweni yakaNongoma esigodlweni kaKhangela. Singihambe ngahamba ngalandeke undaba ezithanga soke lesisikhathi ozosichazela ke kabanzi ngosuku namhlanje ukuthi ke kwenzakalani futhi ke libaleke ngani usuku namhlanje. Indaba ezitha angikubingelele ngikwamukele. Siyathokoza nkosazana. Mhlawumbe ke la indaba ezitha siyazi ukuthi namhlanje usuku lapho khunjulwa khona umkhosi wesivivane. Ukubheka ke la ukuthi ke libaleke ngani usuku namhlanje. Lubaluleke kakhulu usuku lwesivivane ikakhulukazi ukulandela amasiko empela uyona akwazi ukuqinisa isizwe. Usuku lwesivivane usuku lokuqinisa isizwe, ukudabuka kwethu esikufice kukhona kokhokho nobabamkhulu kwalolu suku. Mhlawumbe ke la omunye ngasekhaya uzothi yini isivivane, ngiyezwa ukukhulunywa ngesivivane, yini isivivane, kusuke kuwumkhosi onjani ke lo osuku ubungazwa namhlanje? Nkosazana kusuke kuwumkhosi lo wesivivane. Uma kukhulunywa ngesivivane ukhuluma nje into ebaluleke kakhulu vele ngoba abantu laba banamhla zonke lezi zonto izinto abasazazi ngesivivane nje vele yini isivivane kanti isivivane ngumkhosi wokuqinisa isizwe, wokuqinisa isizwe, wokuqinisa omama, wokuqinisa intombi, wokuqinisa wonke umuntu wakwaZulu. Njengoba ubona nje kulandelwe imikhosi wokuthumala umkhosi uqalo, abantu bonke baba nendawo yabo ngaphandle abangabesifazane. Uyothi kuma sebesuka lapho sebezokwemukelwa bengene ekhaya ukubona amathende senjena nje sokungumkhosi kosuzophela lapha ekhaya la sozosa khona ingonyama yabo izokhuluma nabo. La abafuke bebukelwe khona indlovukazi ekhona kulelo ceke njengoba lona nje umkhosi bemukelwe indlovukazi uMayisela. Mhlawumbe ke la sesiliphetha siyazi ukuthi ke sike sayibona imikhosi njengale eminyakeni edlule. Ukubheka ke la zikhona izinto ezikhona eziningi ingxushungxusho ezikhona. Sibheka ke la ukuthi sisazoba nawo yini umkhosi njengana lo eminyakeni emzayo ebheke phambili. Nkosazana mina bengithi okugcona ngathi umkhosi usazoba khona yeah. Kodwa ke ngifuna ukuphendula lokho okushoyo. Yinto engapheli yeah. Usiko olungapheli uma nje sisengabakwaZulu nenkosi sinenkosi njengoba sikhona nje nenkosi yethu akukho okudlula lokho kusazoba khona nakunyaka ezayo. Siyazi ke la ukuthi ke umkhosi wesivivane ikakhulukazi usugxile kakhulu kubantu ke besifazane futhi ke ubheka ke nezinkinga ezibhekene nabantu besifazane. Njengamanje izwe lethu libhekene kakhulu nenqinamba la sithola khona abantu besifazane beyithola bengaphansi kwencindezi yokuhlukumezeka emakhaya noma ngabe semsebenzini noma nje emphakathini esiphila kuyona. Mhlawumbe ke kulabo bantu abanesandla ekuhlukumezeni abantu besifazane uthini umyalezo wakho obhekise kubona? Ngingakubhekisa kubantu besilisa kakhulu. Ngathi abantu besilisa ake baqaphele ukuthi ukuhlukumezeka kumuntu wesifazane kuyinto ebuhlungu kabi ngoba kuhlukumezeka abantu abayizala abantu. Kuhlukumezeka abantu okuyibona akufanele ukuthi lolu siko njengoba silwenza nje siqhube bona phambili. Uma bengasekho laba bantu singathi beke ngapho hlangothini lwezingane awazi ukuthi kuqhuzakala kanjani uzwa kanjani uma uzokuthiwa umuntu udlwengula ingane yini lo oyifunayo uyizwayo enganeni. Omama banganguzulu emakhaya abangenamadoda ungani ufunani enganeni sitha kuyekwe ke lokho ukuhlukunyezwa komama akuyeke ukuhlukunyezwa kwezingane ihlazo leli esifundisa kwaZulu. Abantu bakwaZulu wawuthi umuntu ubona umuntu wesifazane wayethi uma esebona umuntu wesilisa ngisho kuthiwa nampa bekubulala umuntu wesifazane wefika wele phezu kwakho angeke ngisasiphakamise isandla sokuyomiwa usuqedile umuntu wesifazane ukulamuka. Kuyasimangaza ke lokho ukuthi sebebulawa kalula kangaka kulezi sokuza namhlanje sithi kakuphele lokho ngoba kukhona ukwakhisiswa lokho ikubulaliswe. Sibonga kakhulu indaba ezitha ngesikhathi sakho siphe sona. Siyathemba ukuthi sodwa sikubona nje eminyakeni elandelayo sigubha wona lo mkhosi njengana lo. Ngiyathokoza nkosazana. Indaba ezitha. Amen.